Ubani igama? Ngicela ngeke ukhuluma ufuna why ungibamba phaka kwamlungu yindaba. Ayi bayazala abanye umama. Ubani igama lakho? Ayi ngithanda ukuthanda. Lalela. Yazi Hayi mina igama ngithabanzi. Hayi angikuthandile, angikuthandile sane. Hayi bo bonani phela. Namba yami. Eh, lo mntu wakho mina ngidlali leyo. Ngiyacela. Namba kwenza kuyafana. Lalela le nto uzoyikhuluma efonini. Sibayeni sikababa. Lalela le nto uzoyikhuluma efonini wathi ayikhuluma nje sekhaya. Ah, faka inamba siyiqedele. Uphathe befoni encane kanje. Faka inamba siyiqedele. Hayi. Kodwa mina nginomuntu. Hayi bayazala abanye omama. Isibahla sakho ngisebenza nathi. Ngiyabonga silo. Ubani igama? Umbali. Nawe uyangithanda mina ngivele ngihlanye idalingwe noma ungibamba wena owami angisoze ngakulahla mangathola amandla stru mina ngakushada. Uvele ugeza inhliziyo yami ngalobuhle bakho wesifuza sami ngichazwa isimilo sakho uvele ugeza inhliziyo yami ngalobuhle bakho wesifuza sami ngichazwa isimilo sakho awukodwa umuhle wena umuhle umuhle umnyama. Today or tomorrow, nami ngisanethemba impilo izoba ngcono. Ngizophumelela, ngizophumelela. Today or tomorrow. Yo. Samantha. Kunjani? Mama. Njengoba wazi ukuthi ilanga nelanga bengihlala ngokuvimba. Kade kwasa ngokushela, ngokushela, ngokushela. Yazi ngiyazifela ngawe mama. Ayikho into engiyikwenzele yona ngizokuphatha kahle. Uyovusa umuzi wakho. Hey, nina bafana anisathembakali esikhathini samanje. Ingakho nje nginovalo lokuthi ke ngicabanga nje ukunikeza umfana ithuba lokuthi like aphathe inhliziyo yami or angithande. So into ebekade yenza ukuthi ngilokhu ngishanale ngiyasaba ngale ndlela yokuthi nje ngazitshela ukuthi yazini into ezokungihlanganisa nomfana cha ngiyibekele eceleni. Angeke ngidlale ngawe ngiyakuthembisa mama, ngizimisele ngawe. Ngizokuphatha kahle. Ngizokunakekela. Ngizokwenzela yonke into. Umuhle. Ngizokuvusa umuzi kababa. Ngiyaqala ukubona intombi enhle njengawe. Ihaba. Alikho ihaba mama. Ngijule ngeke ngajula ngacabanga ngale ndaba lena. Selokhu ngifonele ensukwini lana ngathi eish kungenzeka lo muntu lo angiphathe kahle. So ngalokho ke ngicela sizame lento. Kodwa ke phela ungadlali ngenhliziyo yami. Yo, ngempela mama. Hayi bavumile, bavumile abadala, bavumile abaphansi. Ngizokunakekela. Ngizokwenzela yonke into. And ngicela nawe ungangiphoxi. Sazi ngiyakuphoxa mina. Ngiyangithembisa sithandwa sami. Buka. Awu manje wayengihleka. Ngikuhleki mama. Ngizokujabula. Ngijabulile ngizakuphoxa. Cha. Thanda mama. Ngiyakuthanda nawe. Uyangiphelezela? Bangaze bakubone labo sikhothile. What you think about? Me and my squad tryna make it out. We tryna make it out. What you think about? We tryna make it out. Me and my squad came along with Mpendo. Now you see that little can make it. What you think about my nigga? Don't try me. Cause they gon' kill my nigga. Keep running. Cause they gon' kill my nigga. Hayibo! Kwenzakalani la? Kwenzakalani Jona? Kwenzakalani? Ndoda, uthe kukakho nje manje? Kwenzakalani? Hayi na sister hayi. Hawu, hawu, Nawe uyabhora. Sister, kwenzakalani erumini lami? Kwenzakalani tu? Erumini lami kwenzakalani? Hayi. Awuthula kodwa. Kuthiwa erumini lami, erumini lami. Erumini lami. Kwenzakalani manje? Kumele kuvele lo nto wenza erumini lami. Ngiqeda umona sina sakho. Akunakuthi ngiyagona erumini lami kwenzakalani? Kwenzakalani la endlini? Uhlungisize uphume nekhwama zakho ubuyele nazo emaplazini. Uhlungisize. Uyilungisa leyo. Abafana bana Uyangimoshela wena. Erumini lami la. Awukazi wayijabulela into eyenziwa. Iserumini lami la. kahle ngona kaphela. Iserumini lami awushoko ngani? Into engakushilo awushoko ngani? Yeah, shit. Montani. Thami, yini le engiyibonayo? Kwenzakalani? Thami kwenzakalani? Ngicela uchaze. Ubani lo? Eish, umfazi wami eish. Oh sisi kwenzakalani phakathi kwakho noThami? Umuntu wami lo. Musungibuza futhi lo mthetho ngi. Ngiyakutshela ukuthi Thami nonkosikazi. Eh? Unkosikazi. Eh. Eh, musukungihlanyisa wena. Musukungihlanyisa wena. Unkosikazi wakho lo Thami, chaze. Uchazani? Uchazani? Into echazayo. Ngicela ukuthi ushiya kancane sana. Akho umuntu ohambayo, akho umuntu ohambayo wena. Mana lapho, mana lapho wena. Amadlala, amadlala, lalela. Ngiyaxolisa. Lo sisi ngahlangana naye ngamphathisa impahla wathathe imali. Yebo, usukhuluma nonsense wena. Sineminyaka sithandana. Yey. Umuntu kancane uyaphazamisa. Lesisi, lendoda yakho ngithandana nayo iminyaka. Kusho ukuthi ke usifike Lalela sisi, uThami nonkosikazi wakhe and uzohlukana noThami. Uzohlukana noThami. Kulula-ke. Nami ngizoba unkosikazi wakhe. Lalela sisi. Uma kancane sakhuluma nonkosikazi wami. Ukhuluma nami Thami. Into ekhuluma nami. Into ekhuluma nami. Usukunyanyisa wena, usukunyanyisa. Suka la usungicela wena. Lalela kamadlala. Chazani? Usungicasula, usungicasula. Awunawo. Wethami. Usuzobona ukuthi wenza njani ngangiyindawo. Lalela, sithando sami. Ngiyaxolisa. Into exoxayo Thami. Thami, into exoxayo usungicasula la. Into exoxayo usukumnikela ukuhlaza. Wena sibeke woza la, woza la. Wena usukungila. Indoda yami Thami, yazi. Lalelani. Hayi ngamandla. Ngizokulalela ngithi. Angizokulalela. Angithi wena awunawo. Akandawo lo. Akandawo. Wena nawe nizongenzela lesitayela lesi wena esikwenza ukuthi uphume uyokufebela ngaphandle. Asizomtshela wena sikokwana yebo. Wena umuntu usikhuluma nomkami kanje wena. Sithando sami. Ngithe nizokuphindela. Shofet, angikusiza. Ngicela imedi yami lengene ngala. Imedi yakho. Yeah, lengene ngala. Cela yona. Hayibo. Kwenzakalani kahle kahle la? Sithando sami ubekwa yini lana? Wena ufunani la? Kubantu abanqunu. Wena uthandana nalo, uthandane nalo. Kahle kahle umyeni wami kanti umfunayo. Awuchazele. Wena Umyeni wami. umbaxambili bandela amakhehla. Ushaya ngapha ushaya ngapha. Kodwa nje nawe nje Ndu, Yini engakwenzeli yona wena? khona ngingakutholi nje mina. Ubizulana nofana wesifuba samathathu. Uyanginelisa. Ha! Ukuthi indoda yami iyakunyanyisa. Bazokunyanyisa lelo nto. Angisukhona umuntu wakho. Uthandana nomuntu wakho. Ufuna umyeni wami. Ngiyaxolisa. Yini lento oyenzayo wena? Yini lento oyenzayo wena? Ngiyaxolisa. Ulala nalofana. Ulala nalofana. Mina ngifida umuntu wami wena ubhizulana naye. Ufitha umuntu wakho nawe ulala naye yini nawe ufuna ngikudle yini? Ufunani umuntu wami kahle? Ye wena. Lalela. Njengamanje Mina noma ngizokuphumela. Lalela. Nawe uphuma kanye nabo. Ufuna nomuntu wami. Uzonginyanyisa. Phuma. Ngisacela ukuchaza. Phuma. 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 Chaza. Uzongidinga uchazana. Uyabona yini into engizayo? Uyabona? Yebo amadlala. Amadlala. Awushwele. Useke, hamba. Useke. Ayikho into engingakwenzeli yona ngoba ungihlekisa ngabantu. Bona manje abantu babhekene naye. Yabona wena 62 boy now. Ngaphinde niliphathe kwami. Sek man. Ngijwayele. Yini engingakwenzeli yona wena? Yini engingakwenzeli yona? Yini engingakwenzeli yona ukuthi ungisebenze? Uyangilimaza wena. Okay, ngizomthwalela wena. Wenkosikazi. Wenkosikazi. Yini mkhulu? Hawu hawu, shwele mama. Kwenzenjani? Kwenzenjani? Hawu. Kanti sekuyaliwa yini? Hamba, hamba. Angisakufuni nengane Ngishwele. ngizozondla. Nkosikazi. Hayi suka man nawe awukho mnandi man. Kutha phambili. Useke. Nawe. Hamba nalento yakhe encane. Yeyi, yazi inja umuntu umphakele umenzele yonke into ezokwenza nje. Hayi ngiyazi into nje. Yini sebakwenzele? Sifebe. Yo. Sebakugilile. Bese masenibulala ikusensukeni. Wakhuza uma wakutshela uma wathi kahle kusenza ithombe. Hayi fisa nawe ufana naso lesifebe uzongigila nje right. Basazokugila bangakwenzi basazokwenza. Hey, call me back. If you can get me, please.